Siyabingelela ubingelela baba udokotela bawesizwe bawujabulela ufana umhleja kahle umzulu amancisi. Sino MM cisha sino MM Nguni. Ushaya khona. Ngishaya khona noma cishe ngashaya khona. Ushaya khona. Okay nje ushaya khona. Baba asibingelela. Siyabingelela isizwe sonke eSouth Africa yonke siyabingelela. Sithi siyabingelela abantu. Sibonga kakhulu kodwa sesibonile ukuthi umajabulama ekuphakwa ngoba unelo uqala ubone kusho ubuzo ukwenziwani ngabe kuthiwa hayi kuzoba nento ethi sesakubona udlula ngakhona. Sigcina ukubona la kwakuzona umjaho amahashi. Sesiyezwe futhi kunuka santungana usuzoyidlusa ngapha shulo zakushuthwa lapha. Kufanele ayikho indlela futhi akukho ukubala. Yini ongasitshela ngomjaho? Umjaho wamasho into enkulu le KZN njengamanje. Ukezingene liphezulu. Yini July handicap yini? No iHerekwala Summer Cup. Herekwala Summer Cup. Singayithola into kokulinde khona ngempela. Yebo. Izobe igijimela eThekwini gijimela kuphi? Izobe igijimela eUnderberg eKilmon esigodini saseDazini eStindini horse track. Inini? Ingomhla ka23 uNovember. Uhulumeni uyazi kodwa nomhlaba sisazothinta inhlaka zahulumeni. Uhulumeni vele kumanje uyahlala nama-stakeholders wonke inhlaka zonke nje zifanele ingxoxo isonto nesonto manje kuyalungiselelwa. Ngoba umjaho onganyelwe uhulumeni weprovince. Okay. So siyayimemeza nje KZN yonke abathandi bamahashi nabathandi bobumnandi ngoba umjaho lo we-traditional ongumtelepelo ubizwa ngumtelepelo. Okay. Okumjaho nje othuthukisa usathuthukiswa kakhulu ngoba umjaho obokade ukhona phambilini owathathwa abamhlophe lo mjaho lo we-Freight race. Okay. Lo gijima la ko Greyville ko Claywood yebo. Uhlukile umtelepelo ne-flat race? No uhlukile. Lo mtelepelo unohlangothi lawo ubizwa nge-traditional race. Okay. Yebo. Lo flat race ilo phalayo lo amasha phalayo. Lo umtelepelo ugijima ngohlelo oluhlukile. Okay. Yebo. So ke lo sibe nasi okwamanje enganyelwa iprovince saba nemjaho emibili ngaphandle kwesiyenziwa emaceleni ama-district ezenzela. But lo siba nedandi July ebanjalo ngoJuly iba sedandi ngaphasi kwamasipala omzinyathi. Okay. Oso ushintshe igama manje sobizwa ngoPrince Mangosuthu. Lapha manje bese kuzoba ilo oba seHerekwala oba ngoNovember njalo ngoNovember kuba neSummer Cup Herekwala Summer Cup iba semakhuzeni ke yona esigodini saseDazini lapha eStindini itrack yakhona. Kuningi ufuna sikhulume ngako singaphambanisa izinto sifuna sibuyele emanxebeni. Sikhuluma la nawe sasikhulume ngesakhamuzi sesintu. Ziningi into abantu ababesale kuzona ukuthi ubaba dokotela sike sazama ukumthinta uMM uyinyanga noma uyini. Ezinye izinto angeke ngichaze nje lezi asidingi ukuthi uzobe inyanga wazi umuntu uyakwazi umuhlela nginkosi lapho. Uyazi before wazi induku ufuna uqala wazi imithi. Yebo. Awukho noma umuphi umuthi. Awuvuki ngowatela. Awuvuki ngobhoqobhoqo. Cha. Awukwazi ukuvuka ngogamtrain. Awukwazi ukuvuka ngogamtrain. No uzaba umuntu into ophathile induku uyayazi uqala nje ngemithi nje. Uqala isevele sengena khona emthini ngoba induku le efana lo hayi nandi induku ngaphathwa insizwa. Yeah. So ke kuyenzeka ukuthi wazi imithi osiza entweni. Akudingi ukuthi uzobe inyanga. Akudingi ukuthi uzobe inyanga. Ngophela nangu sisinotawe alilakhi ubhoko. Cha uyalazi ukuthi utawe lokhu nokhuluma ngotawe weqotho wafuna ngoba islip lapho. Awumihle. Angibi islip sabgotawe lapho sizaba right. Umuthi kodwa lo. Kodwa umuthi lo. Umuthi lo kodwa alwazi wena lombani ukuthi uzobe wazi utawe. Ngeke ukuthi uyikhala leso into etwazi utawe. Uzazela ngoba alukudala. Ongenza ukuthi abantu besenza ukuthi bachazeleke ukuthi ukwazi umuthi akudingi ukuthi ungazobe inyanga. Cha. Umngone akayona inyanga lo labantu ufuna baqonde akayona inyanga kodwa akwaziyo ilokho asuke efuna ukusiza abantu kona obona ukuthi kufa abantu ngamunye kuze kufa isizwe ubona ukuthi maye nakuza kugcina kubhubha isizwe sonke ngenxa yokuthi abantu beswela ulwazi bese uthi lokho engikwaziyo ake ngiphose sivivaneni basizakala. Safuna ukuthi ngiyibheke lento okuphose sivivaneni. Sino mama la ingane zakhe zihamba umhlanga. Mase ukuthi uma ziqhuzuka ziphuka ayikhiphi izisu. Lento izokhava ihlazo ukuthi sesindisiwe la ekhaya kwazi ukuthi ingane amfundisi ngazalela ekhaya. Le nto isihamba ingane useshadile umntwana. Akasabathola abantwana.
lento inawo inomthelela lento if inawo umthelela sefika kwena sezochaza ukuthi baba angazi ngezwe ukukhuluma lento lena mhlawumbe ngazi yini leso kimvalile umntwana ngoba phela lapha usuke angikhiphela ngomshado nezisi wayikhiphe sebuntombini akuchaza ukuthi yipi into esuke imvalile and enkinga nosuka hlambazana uzilungisa kanjani inkinga enkulu leyo dokotela okhuluma ngayo abantu abaningi bashayekile mhlawumbe ngelinye ilanga zohamba sihambe size sifike ekuchazeni ngalabantu abagcina sebephambanisa nobulili babo nendlela abayiyona ukuthi yonke lento izalwa yilento okhuluma ngayo ilento yokuphuma kwezisu ezinye zenzeka by mistake oabanye ke bayakwenza bekuhlosile bevala lawo mahlazo kanjalo engazi umuntu ukuthi ugaxelisa umuntu kangakanani ngoba once wangena lapha ekutheni uthi ukhipha isisu usuyifakile impilo yakhe enkingeni for good ngoba ngeke lonto uzuyenzele ehlathini ngeke uzuyilungise uthi ugcina uyazi wedwa kuphela ngoba affect impilo yakho nje kuphela uyoze uphumele obala kufanele ifuna usizo sikusiza ukuthi uhlukanisa kanjani ngoba umphefumulo uyakhula uyakhula umphefumulo uzabe mdala umuntu azafuna nokwenzela izinto azafuna nokuthathela umfazi omunye mawukuthi umuntu wesilisa akhuliswe ngayo yonke indlela so awukwazi ukuthi wena uzathi ngoba kade ubone kuyihlule uthi wena ngilahla lapha bese uthi kuphelile uyokulandela ukuphela uyozefanele ibuye uzela sizokunikeza usizo ake ngiphinde ngiyibuke lento ngoba thina uma siyibheka lento yama abortion siyibheka ohlangothini lodwa kade ngaqala ukwenza umsebenzi wokulapha into ebike yenzeka lapha kumina ngo2007 bengiba nenhlanhla eyibhadi kufike umfana nentombazane bobabili ukhulelwe labazoplan ukuthi babudodela ngosize ukuthi sikhiphe lesisu ngithi mina ukuthi athi nginawo ukhulelweni athi hayi phela okukhulelwe lo manje wathi babudodela nami ngizothi sikhiphe lesisu sifuna ukuzosikhipha noma uzomkhiphisa athi phela mina ngizokhokha imali le nto ngifuna ukuthi ke siyibheke la indoda okuyiyona ebenesandla ekukhishweni kwalesa sisu imisijika yona sithina sibe sibheka abantu besifazana abangaphumeleli ezintweni kanti naye lo kunamantombazana amaningi njobe lapha eParliament nje awakhiphisa izisu ahambe wale mazi manje kumanje sekukhona amanye amaqembu akhona ezepolitiki namhlanje umuntu undinga sithebeni usethi mina iqembu ngalisebenzela kanti manje uyakhohlwa ukuthi yena unalo wamnyama wakhe azibekela wona ngoba phela imali bephuma kuyena iyasho intombazana ithi yona inamali liyona yase isinkhephi izofunda legoli kodwa naye angena uthena ngizomnika imali bona ungasiza ukuthi akhiphe lesisu ake uyibheke lapho wenza kanjani umuntu wesilisa onali inxebe njalo ukuthi kwakhishwa kwalezisu lezi naye unesandla mhlambe dokotela asiqale sixwayise bona kakhulukazi la besifazane ukuthi umuntu akangavume nangengozi ihlazo lihlazo mali engakenzeki uma selenzekile sawudedela lingene ngoba ngesikhathi uthi ufuna ukuluvala ugcina soluvala ngelikhulu kakhulu noma sogcina solanda inkinga ngoba uthi wena uvala ihlazo so mase kuze washibilika kwaba khona okwenzeka empilweni yakho ehlulekile ikwenza nethi uabstain nokuzivikela so sawuvuma uvumele lo mphefumulo ube ingane khona bese kubhekwane naye ukuthi yona ke isizoncikiswa kanjani ukuthi yakhele ifoundation nayo ukuthi ayibe umuntu ozaphila ube nekusasa okunokuthi uzama ukuyikhipha ngokuthi ufunda uhlala umuhle ukuthi we awukwazi ube nangane kanti ziningi ingane uzikhiphile ngoba ngokwenza njalo usubulala ikusasa lakho qobo lakho nabo ke laba besilisa benza njalo njengoba kuyigazi lakho leliya nehlanganele nentombazane nathi niyayikhipha le ngane wonke umuntu owaziyo oke wadlulelwa umuntu oyigazi lakhe kunento ebuyithi ifana uphinde ugeze phela nawe ugezela lo muntu ngesikhathi into uyenzele ehlathini ingakho abantu abadala bethi msukwenza into isikhathi singakashayi ngoba kwenza into yakho na uyenza sekuvumelekile kuthi noma kungalunganga kulonto oyenzayo bese ukwazi ukuthi usondele bathi abantu abadala thatha lokhu ke uthathe lokhu ke uthathe lokhu bese uyageza uzilungiselele ukuthi uphume kuleyanto but lo yenzele ehlathini uthi mawuke wayenza yangalunga kwakhona la ichaya khona kwaba khona imphefumulo elahlekayo awusakwazi ukobika so uhleli nalonto wethu iza kudlaka amazenze lawa ayokuluma kuphela impilo yakho yonke so uhamba bathandaza uhamba enyanga uhamba abantu nabengayibonanga lento uthi nali ithunzi ekufanele ususwe lona kuba ingqondo uqala phasi ubuyelana kumlingana wakho uyomtshena ukuthi ngisemusha ngeke ngadlula la nala kwase kwenzeka ukuthi sekuthiwa ngilungise lento uthothi isikhathi sesambile seyilimela impilo yakho so ke abantu abaqwashiswe ukuthi umuntu osefike nje ukuthena wahlanganisa nobudlelwane
nakwenzeka kungevela ukuthi kuvela isisu ayenziwa lento ukhipha isisu abangadlali uhulumeni ovuma yonke into ethi abakhipha isisu benza ama-abortion ekugcineni kulimala ikusasa ikhona into ongamsiza ngalo muntu uyasizakala noma nje akathola amaphilisi okuzilini uyasizakala umuntu akasondele ngeneno umuntu osuke evelelwe yilonkinga athole izeluleko anikwe izinto zokuklina yena nezokulungisa leya ngane ukubona ukuthi ngoba iwumuntu iyaphila iqanjwe igama yenzelwe zonke into zayo ezifanele ayifake la esibalweni ukuthi nginenga lezingaka uyazi right yeah kodwa nemnandi umemnandi ngoba zonke ziyashe zikhala hayi uzosukubuyela kulento yakhe amasha ngifuna la sike sichaze siyibona kakhulu azilento njalo eminyangeni kwikakhulu thina singezinyanga izangoma siyibheka kakhulu kubantu besifazane but nabantu besilisa balikhipha bawukhiphile umphefumulo kungazuthi abantu besifazane kuphela abakhipha imphefumulo esingisho ukuthi abaqhube bayikhiphe asingena kakhulu ngifuna ke siyibheke la kumuntu wesilisa siyezwa kuthiwa usebaqedile abantu unequnga nje phela usuke kuthiwa ugeziwe lo muntu elani manje lequnga kanti ukubulala umuntu kuhlukile ukubulala umuntu nje gonye usho ukuthi umuntu ukhiphe umphefumulo okay umhlukanise nomphefumulo wakhe ukuthi indlelani kodwa nje umphefumulo uzowahlukana naye nje wena isandla sakho okuyinto eyingozi ke ngendlela eyisimanga akufanele abantu baxwayise kuyona ukuthi umuntu akangaboni kukhona indlela elula yokubulala umuntu acabanga ukuthi nangimbulala kanje kuzaba lula khona into okwakhuluma ngayo singakaqala ukushutha la ukuthi even uma ubulela umuntu ekhaya usawuphatha umkhonto ufuna ukuthini ngifuna ukuyicaca nje abantu abaqonde lokho kuze bayazi lento ukuthi ayikhulula ngalondlela once wabulala umuntu izandla zakho zingcolile usunegazi lomuntu awusamukelekile ukuthi uphinde uphathe umkhonto ekhaya wena kuthiwe khona into ebulawa wena abantu abadala ingakho abantu benza imisebenzi kuze kufanele singenelele kuthiwa kwenza umsebenzi wangalunga kuphathiswa noma ubani umkhonto umuntu ongekho esimeni salokho kodwa umuntu igazi lakhe lingcolile wabulala abantu aphathisa umkhonto anquma imbuzi noma abulala inkomo ekhaya bathi abantu abadala inegazi lomuntu ngeke sidle ngobani lesithunzi salomuntu ayilungisiwe ngendlela eyiyona ngakho kuyingozi ubulala umuntu na ubulala umuntu azuthi usuphumile kuthena ophatha umkhonto la ekhaya fanele ube kweceleni noma ngathiwa abakujaje ekhaya bakusize noma kokundlelani bakulekelela ugeze ukulungisa yonke kodwa ke kuthiwa wena nakuthiwa kuphatha umkhonto awubuyele eceleni babadubula babagwaza abanye babulala ngezandla uthini lapho yonke nje lonto umphefumulo lo sokukhiphile so abantu nje abaziqhelanise nalonto ukuze impilo yabo ibe lula ngoba ekugcineni uma usumlungisela umuntu umlungisa indlela efanayo ayifanike indaba engafani angithi ke kukhona lento ukuthi omunye umuntu uthola ukhala endlebeni kuyena umuntu wekhala kuyena ulokubulala umuntu ezwa bukhoma akukhalela umuntu azikhalela unendlela umuntu othothi uza indlebe zakho uyohlala nje umuntu engeneneza kuwena omunye uyamntshontsha ke lo ndlela yakhe amshaya ngesibhamu kodwa ufile lo muntu usuke sefuna ukuthi ke akususwe leso sithunzi salo muntu esikemehlweni akhe esizale edlula kule kwenzeka ngoba ubuya nje lo muntu ezokhala kuyena kunombuzo asuke ubuza ukuthi yena akawuzwa alethe nje wangibulalelani ikhoma ukuthi kayipheleli la ngoba nangale basobe sawuphinda bayixoxe inkinga ke le abantu akufuna bayithathe kalula ngoba noma singakusiza kulabo bantu abasuke bekwazi ukuthi basuse leso sithunzi bakusithanise naye ungabe sakuhlupha kodwa kusho ukuthi icala olenzile yona liphelile ngoba noma ungathatha ubosho uyajele wesivili ujezisiwe la kodwa icala lokuthi unqamula insuku zakhe wena zingakafiki isikhathi sazo likulindele usawuphinda futhi uliqule ake sibheke selungisela umuntu olungiselwayo odubula umuntu nokwazi umuntu nimlungisela ngendlela efanayo yini if ifana benza isenzo sifanayo yini asifani sayenza abasuke besenzile naye ingefani kukhona igazi iqobo lakhe alikwazi ungamthela umuntu okwazi umuntu kunegazi iqobo lakhe elisala kuwena nje esala kanjani manje alikwazi kanti umuntu uyibhelondeni embeseni nje ukwazi umuntu walithinda nje igazi lomuntu vele lisaze likhahle lomuntu olikwazi ukwazi umuntu akekho umuntu okwazi umuntu angathelwa igazi uyasibula phela nakhona uyasuda abanye bemshaya kahle ushaya itsame seligijimela bese lihlula uyazi ukuthi kwayilonto iyakhuluma yabona nje likhahleleka kuwena libekelana abanye okay lisuke ixoxa indaba kwayona le lisuke lixoxa kuthi liza kuwena nje lithi lento ekuthiwa igazi lakho lobuzwa lisuke lisho wona ukuthi lizabuzwa kuwena nje likhahlela ave kulikhunike ukulisusa ukulisusa ke uyohamba uzube mfishalo ukuthi uzama ukulisusa lingasuki
So inkinga ezakudla wedwa futhi ngoba yizo lezi zinto abantu umuntu azenza ngale athi uyayilungisa yedwa ngale khonini ingamlungeli esaba ukuphumela obala ukutshena nabantu abazamsiza alethu yakhokhoba ayenzeki. So abantu abayigweme lento yebo bakhona abakufundela ukusiza kodwa kusuke kuyi time being la kusuke kuloko ukusiza ukuthi okwalesikhashana athi ukuyixebula lento kodwa ihleli yakulinda ngoba njengoba ngitshena mawindoda nawe indoda kufanele ube nomkhawulo ukuthi umkhonto uthatha nini ekhaya ngoba kuphilwa ngokulungisa izinto ngaso nase sowunomgomo wena othi wena ngeke usayibulala imbuzi la ekhaya uyohlala wabulalelwe imbuzi kakho uyohlala wabulalelwe inkomo kakho kanti wajaha uqala ngokubulala abantu. Yeah. Sibheka umuntu la umdubulile usufuna ukumlungisela lona uthatha umphefumulezwa igazi lasala kuyena lo umdubulile akabona ngombona uzomlungisela kanjani wahlonisa kanjani isuke seyifuna wena ke leyo ubuchwepheshe bakho ukuthi wena umuntu osukuphatha lezi zinto zokulungisela lo muntu wenze njani ngoba into yokuqala kusuke ufuna uyenze ukuklina lo muntu owenze lento uyamgeza fanele umgeze kusuke lelithunzi ngoba ithunzi even though emdubulile kodwa ithunzi elimnyama eliyifu eliphezulu kwakhe lithi unalo mphefumulo walomuntu okhala kuye likhona khona amshaya manje ejolweni wangambona kodwa isithunzi sithi unomuntu wahamba ngezandla sakho ngoba itrigger yadosa uwena fanele umgezeke lo muntu ke ahlambuluke manje njengoba sinezibhamu sibaleke siziphethe ufuna ukuthini kuthini uyazi ngakusiza kuyakusiza ukubaleka usiphethe imaka angikuzo ukuthi uthini mina ngifuna siyaphuza la sidlala isnooker la athana sukumela athi miyazi mina ngeke ungixinela wena ubushaya isnooker uthi uyamza sayaqhuma ngempama uliphethe ufuna umdubulo ufuna enze njani yabona usho kahle uyothi ngeke ungixinela ukuhlola kahle impela ukuthi kwakuthiwa qala asamsozigawula okusho njalo kwakuthiwa qala asamsozigawula kuthiwa asamsozigawula sike ishaya ngokwatshela umanzi kwakhona lento kwakuthiwa ucela udate kuthiwa ucela udate ensizweni uthi uye ensizweni langabe kunento ecikile ngayo uyiphathele ezayo usuke ufuna ukuveza lapho lento ekuthiwa yiqhawe uthi ayiqhawe umfasibani ufika amphosela bazithatha bazishaya wehlwe wamwena yiqhawekele akashaya umuntu insizwa kunezinto ekuthiwa nawu iqhawe lihle akashaya umuntu ewile ephasi akashaya umuntu eseflathele ekubalekela ewelwe induku akashaya umuntu ewelwe induku nawushana nomuntu nje ubeka lapha phambi kwakho ushane naye nje zimdide aflathele umyeke usudlile ubheke ukuthi hayi uyiqhawe mfasibani ushaye kahle ukakhuluma kakhulu wathi amadoda amaningi esinawo njengoba ku December nje kuyagoduka kodwa khona gadi izindlu athi ngeke phela sihambe sonke lana kuzaqhakeza uma nibuya ngehla mina yini lenenza ukuthi amadoda agadi izindlu kunento edlala ku TV ekuthiwa CNN News bayithanda ukuyibuka mase abantu bese bekusola ngo9 athi ayi usafuna ukubuka indaba lezi zaphesheya yeah kanti uzofuna ukungena ngala yena unkosikazi akafuna ukuvala unkosikazi phela uyazi baba uyazi hayi sha u12 uyabona le ndaba oyikhuluma udokotela ukhuluma inkinga uyazi ukuthi ungabona abantu behlala emathaveni kuse bengafuni kuvalwe banenkinga bayibalekele emagameleni ayikho into eyinkinga njengalokushudwa komshudo eminyango ekamereni ushuda inkinga leminyango awulo phela sovalela abantu ababili kukhona unompempe kufanele ashaya impempe la ngaphakathi kule bhola lezodlalwa mangabe impempe yakhe ingafutheki uyabaleka unompempe angangeni kwalapho ukuthi kushudwe lo ulokuyithi kanje ngoba uyabona ngeke phela ngeke ngene la groundini so thiwe iqongqothe ethi uzayifutha impembe uyabona ikhala aboda angangeni kwakhona le groundini ake ngiyikhulume lena ziningi into ezingadala ukuthi bangangena amaphutha abawenzile angikusho nje amaphutha abawenzile abanye beqiziko bese bancane kakhulu bathi mebefika ku 21 years 22 years bangena emaphilisini lawa babonile athi umethi 30 verse usebenza kahle une medical aid ahamba kudokotela lakhe afika amjove straight qala ukujova no 30 something but umethi 40 kwamjovo awusasebenzi uthini kumuntu wesilisa othi yena akakwenzanga lokho kodwa iyanqapha namanje kuningi kokushaya abantu kukhona imeqo kukhona izinto ezidliwayo kukhona namaphilisi ngoba even nalelihlathi abantu baqasha kulona abantu bebale ngoba bohlala emajointi nje bafike baphuza yabona lezi zinto abaziphuza lapha yizo lezi ezenza ukuthi nabo futhi baphinde abantu bakhathale abantu mhlamba singase wakhuthaza amaphilisi ayispecial sokuthi okwamanje ishaye manje kodwa anayo lento ekuthiwa i side effect enkulu futhi yebo ethi ekugcineni
awuphilile wena. Thina ke ila singene khona ke nalo lwazi lwethu singezona inyanga ngoba nazo zikhona kodwa odela amaphilisi. No angibaye ngibasiza ngamaphilisi mina nje ngilungisa indoda ngithi ikhuphule kahle amasokisi ephezulu kwamakhokho ayijime ijumela ukuthi hayi ihlathi ngaphela abantu sabakhe enkangala manje amahlathi asemaplazini khona kunini ihlathi kunamahlathi ke thina ngakithi amahlathi nje ihlathi noma amahlathi ngikhuluma ngezihlahla ngikhuluma ngowatela no Gumtree la bathi ngikhuluma ngamahlathi cha ukuthi phela kona insizwe sesaqabana nayo izalo kwaba negama lesingisi ithi kubo kusehlathi bethi ngiyafika watela ugcwele umqombothi phansi bayawudla futhi lo mqombothi ngenxaka imanzi khona la ngisho ukuthi lamahlathi enu ningathi namahlathi kunisho Gumtree no izimila lezo igama la lezo zinto lezo izimila lezo yabona uGumtree labo no watela lezi ekuthiwa izimila kuthiwa uhulumeni akaphuma umkhankaso azibulale zonke aziqede ngoba akuwona amahlathi sikhuluma ngamahlathi lawa okwazi ukuthi na usondela khona kungenzeka impande yakhona isiza umuntu kungenzeka ixolo la khona lisiza umuntu kungenzeka ukuthi iqabunga la khona lisiza umuntu iphinde futhi ingene nasehliphini yebo ngoba phela utawe likhiwe ehlathini yebo utawe akekho umuntu othi hayi nalo ngilitshalile ungafika ekhaya uzoluka utawe uyakwazi ukubuya ngalihliphi khona bangazi nokuthi yini isihliphi ngoba nawuzalo lokushela madoda azwayinkinga kunalehliphi lesi engasasiboni lesi sakhiwa esiyiqhaye kanje esiyiqhaye mezothi lesi sijwayelekile sokuvula lesi siqhanga sahamba saphela lesi hayi phela lesi siyiqhaye sasakhiwa kakhulu ngoba imigaqo yayingekho angithi nje okuvele sona sasivula indlela yokuthi nje siyachusheleza ngoba sikhanda laso lenye siyayivula indlela siyaphambili so ngokuthi kulivuleka ke imigaqo sicela singasena sidingo kakhulu ngoba sasivela ukubhajwa kwaso akufani nokwale asibhajwa sona nje sivika kanye lithi ngoba sinekhanda lodwa silivekile nje liphuma eceleni sithi futhi lapha igeja kwakuba umpendo wazi umpendo alisindi kanje la geja abantu abaningi balahlekelwa ngoba kumnandi ukukhanyisa ugesi emalokishini ngebhadi ke bathi basibalekela basishiye emakhaya uhulumeni wazosifakela lathi ugesi sesinako konke lathi emakhaya sinogesi senawugesi sesinogesi yakhanyisa kodwa futhi sikhona simnandi siyalima sisenza konke nje emakhaya ababaleka kufanele ufuna ukuthola la nangu umuntu wesilisa unawo lenkinga le imbambile useyizamile imbiza ngikhuluma neyinsizwa inyale nami ethi kunembiza enamandla ngathi mina yazi ngiyifuna lo mbiza kodwa before ngiyithenge ngizokuthengela yona for 6 months uma ungakwazi ukuthi wena uthenga amahewu yabo 1 liter uthenga abe u3 uzama ukwaphuza ngesonto lodwa for inyanga eyodwa wathi hayi phela ngisonsala ngiphuza iparish ngithi mina ngithi amahewu ayadliwa vese ngoba siyibheka ezitsweni imbiza yo1 liter uma ufuna ivusa induku kahle ushaye uhafu enkomishi ekseni uhafu enkomishi ntambama usho ukuthi ufuna uphila ngalompilo obvious kuzofika la umzimba ongasayibekezeleli kwenza njalo umnika inipho wena imbizo umnika u2 liter umnika asichaze kanje ke le yokwakha imizi ngoba ibalulekile ungasonta uhamba uhlala etavern kodwa unesikweleti na umuntu ufanele ube nomndeni unesikweleti na umuntu ufanele uhambe uyongena ekamereni umuntu meseshawa ilonto nakhona inemkhakha khona ispecial manje umuntu athi sengifuna ukungena manje egroundini kufanele umenzeleke lonto useqona noma iliphi ikhokha usefuna nje ikhokha azaqoka manje limfitha akwazi ukuthi akhahlele ibhola efanele ibe khona ke into enjalo uthi hayi ofuthumeza amazi bese uthelela bese noma ukhotha wehlisa ngamazi afuthumele abese sibonela uzabuya yena kusene ethi hey ayophinde bese uthi yabona ke ngoba kade unovalo lokungena egroundini usugijima uzothi nitshele kwamakhokho manje woza sikulungisela ukuthi noma ibhola lingaqhamuka manje lingakulazanga ungabona umuntu ozathi akakunike amakhokho uhlala ulungile nje bese siyakulungisa sesikunika ke manje imbiza esiza kwakhela wona ikukline ingabi iphilisi olidla manje ungene manje uhlale nje ulungile nje ukwemfuthweni ukuthi umuntu lethu uyashoda nje ungamnaki la ngumnaka kwazi ukuthi hayi uzavulele yobencamile uyabona lento uzokhuluma ngayo enkonzweni uyeqise nje bayakulandela amadoda asebandleni ukuthi hey wendoda yini lokukhuluma ngaye oyiphethe le moto lento ulandela abantu bonke church balalela angithi abantu banenkinga uyazi umuntu mengabe kuwama switch ekamelweni
kwakukona ukuthi umuntu efanele amxoxele lo ndaba uyambheka ukuthi ubani ngoba kukhona ukuthi athi uyaxoxa xoxela impisi kube ukuthi usefunele unkosikazi wakhe izesheli uyathula umuntu afaka ikhanda phansi ulubona ngomuntu nje engajahile ukolala elejahutha ake kwenziwa izinto nowasekushona ilanga nakuphuzwa kakhulu kujatshula akafuni uke kanti uyazi ukuthi khona into emxakayo ingakho ukuthi na ukhuluma abantu bebaningi kube ngathi abakunakile kanti bakubheka bakuntshontsha uthi nasusithi akekho uze umuntu esekudosa akechopha le jacket ethi awume kancane wemnguni bowuthini esilungiselela uthi hawu angithi kuyoba ngathi akho umuntu onenkinga bengithi phela nithani nankinga ngathi hayi baba njena siyenze njani lento bese soyamlungisela kubona baningi abantu banenkinga omunye akutshela ukuthi hayi mina ubona ngathi ngathi ngiphuza utshwala ngidle ngoba ngithanda utshwala ingixakile ekhaya so ke inkinga lo sesabona hayi umuntu akaqondane nayo nje agada umuntu uma le nkinga umnikaba ikhonto ongamyalela yona khonto engamlalelana nangabe ukuthi nje ngamtshela ukuthi akakathatha umlungu nje akathatha umlungu nje nangabe kodwa lekhola ke ihlathi ngakubonga phela abanye abantu bahlala kuzona indawo ezinga akathathe nje umlungu athatha umlungu nje noma ke nasesondele eduze thina soke sesawuthaka siyena kodwa akathatha umlungu nje noma ngabe uwodwa awugqoba upheke awufudumeze ukuze ukwazi ukungena kahle emagazini ngabe ngicabanga ukuthi uma engathi umuntu njengamanje uyayibona le video use Cape Town umlunge umdubi uqonzi yini ongayicabanga zikude kunaye lezo zinto lezo uma engabuza ukuthi akekho umuntu omaziyo ongamtholela amthumelele noma kungathini kulo muntu lo kukhona useGoli njengamanje ocabanga ukuya eFaradeni kwaMayimayi bathi acabanga ukuthi ngeke leli zofuna into eziningi ikhona indlela ongenza ngayo ukuthi athole kuyi-products sekwenele noma uthi akaqala azinike isikhathi angajahi inkinga manje iyashona ilanga nje ngoDisemba nje mhla ka1 kuyacaca ukuthi kwenzeka kanjani ngoba ngomhla 15 ayavala amafilm ingakho sesiqalile into abantu ngesikhulumela eduze nabo besothi wena ngibona ithuba lokuthi ngwase uzomjaho cha mina ngithi uma kuzona umjaho amasho uyaqhamuka sezosikubona futhi umjaho olandelayo siyabona ithuba lelo ukuthi abantu abanye abafune nakuvala abanye bajahile nje bathi akuvalwe semakhaya abanye bathi konje ngofika ngithini ukuthi asikaleni manje siyilungise lento abantu abaphumela obala nje uyashiya ama numbers nje uyasikhuluma okwazela ukuthi abe nethuba lokuyilandela sibanikeza ama numbers ukuthi noma ngabe kuphi umuntu akaphumela obala afone bese sixoxa naye simsize ekutheni simlekelela kanjani lento ekuthiwa Pep Stores khona yonke indawo njengoba kuyizitolo ke sikhona all over uyakwazi ukuthi kwenziwa ama order aphume khona umuntu umenzele into yakho umposele asebenzise into abese confirm ukuthi ihamba kanjani kodwa esibhizinisi kakhulu nesilwa nako ukuthi njengoba kuvalwa abantu ababe negugu lokuya komakhothi babo noma khodi abakujabulele ukuthi uzafika abakhwenyana umuntu angashawa uvalo lokuthi awulashawa usuku lokuthi kuyavalwa kufanele ngiye ekhaya kanti yena unenkinga akazuyenza into ezajabulisa umakhodi 0621233537 amadoda welwa zinduku angakufonela yebo asiqala phansi 0621233537 bathola wona bathola MM noma MS bamthola bathola no MS uyozwa ngephunga nje ukuthi ngephimbo nje ukuthi liyafana nabalihlukile kodwa ngeze kathola no MS lapha athola asibuyele la umjaho mashi unini umjaho mashi ngithi angiphinde ngisho le KZN yonke ama district wonke ayazi so umzinyathi ogwini kuyoshona phasi Zululand ziyaviva inkabe zime ngomhla ka23 kuyona lenyanga sikuyo November eHerigwala Summer Cup eHerigwala ke naSandabhek emakhuzeni sigodini sasedazini sibalindele sime ngomungu what you mean sibalindele usedazini nawe noma usemakhuzeni ngikhona emakhuzeni esigodini sasedazini idazini inkulu yabona njengoba inkulu nje mina isigodi sami eyami kusuka eqaleni ngizokufika egcineni ngoba mina ngikuyona yonke idazini uhlala khona uma wakhe khona ngakhe khona ngihlala khona ngomphathi wayo bengithi uyihlala la khona hayi sengibalela ukuthi uhlala khona ekhaya kodwa sebunamane lo ngisakhamuzi sakhona njengoba ngisho ukuthi zonke inhlelo ekhona abantu basedazini mabekubona babona bamazi MM noma bezokuthiwa usuwakhe ngapha abazi kahle nje ukuthi iyona indoda eyikhanda lesigodi sasedazini ekuyona umphathi ubaba wesigodi sasedazini
Baba udokotela baba sizwe baba ojabulile abantu bafuna ukuvusa induku sizovuka. Sizavuka futhi uyozathi kanti nengabe angayizwa umuntu azothi ufuna ukuvusa induku kana umuntu ngoba uyolo umuntu lengifonela alethi manje ngenze njani angazi ukuthi ubefuna ngimemsize ngani mina umuntu akezazi ukuthi unawo umuntu wakhe azathi ikamera lakho lithesta kanjani ukuthi into iyalunga ngoba umuntu oletha awunginike egcineni besathi konje intombi anginayo ubethi angithini mina Baba udokotela baba sizwe baba ojabulile siyabonga.